wengane ima-ke ngane nenza izinto zabantu uthini ngane ima mhlawumbe ngilele ngiyaphupha. Ngicela unginike ithuba manje uchazelele. Uthini ngane yami? Ngicela unginike ithuba ma. Uma kwenzakala lokho nobaba sekunesikhathi ngikhuluma nawe nje ngiyithwele ingane kababa. Hawu Jehova, hayi bo, ungazokuhlanyisa uyezwa? Ngiyaxolisa ma. Manyala mani lawo ngitshela wona. Ngiyaxolisa. Manyala mani lawo. Cela ungixolele. Okunye-ke futhi ma, ubaba usecabanga ukungenza umfazi wesibili. Wengane, umfazi? Yebo ma. Yamazi umfazi, yini umfazi? Ngizongena nawe nje esithembeni ngoba ngikhuluma nawe nje ma. Ubaba uyangithatha. Phezu wengane, uyezwa? Angifuni ukuphinde ngikubone emehlweni ami, uyangizwa? Ngiyakuzwa ma. Angifuni ukuphinda ngikubone. Angisafigena uma wakho uzoyibona, uyezwa? Wayilo mshado osuyongena kuwona, uyongena ngifile-ke. Cela wehlise umoya ma, cela wehlise umoya. Uyongena ngifile, akho mshado ozongena kuwona. Welcome back on another beautiful episode of Sikhipha Izimfihlo with myself Mlangeni Makazela. Bingelele ngwamukele mbukelo wethu eBlack Life TV ohlelo lethu lelisithanda kakhulu. Kunosisi oseduze kwami sothatha leli thuba simbingelele lokhulu Thobeka bese emva kwalokho sithola ukuthi uqhamukaphi bese siyamnikeza indlebe ke mina nawe sizwe imfihlo zabantu ukuthi yini la funa ukuzoyikhuluma la noma afuna imkhulule emoyeni ukuze ajabule phela naye yazi ukuthi hayi ngoba siyasazi ke bafethu sisho sithi inhliziyo inecala ukuthola ukuphumula noma ungabe bahappy kangakanani nemali engakanani makukhona lento la phakathi oyibekile usungaphelele. Mina ngithanda ukuthi ungaphalali ukuze uphelele nawe sibhalele la kwa Black Life TV sikuneze ithuba uhlale nje eduze kwami ixoxe indaba zakho mina ngijajani futhi nani nangazi bafethu ayikhulumisi le angibingelele sithando sami sawubona unjani? Ngiyaphila siso njani? Ngiyaphila nami ngicela nje ungitshele sithando sami usuqhamukaphi? Ngiqhamuka eChesterville. Okay my love hlala phezulu kodaba usitshele ukuthi yini ekubekela ekhaya? Sisinginenkinga la. Yeah. Sihlala sonke noma nobaba. Uma isikhathi esiningi ungena ebusuku. Okay. Uma engena ebusuku bengisala nobaba. Oh. Isikhathi esiningi nje. Mesisala nobaba, ubaba eloke esondela kumina kahle kahle ubaba akangizali Stefan. Oh. Yes. Mengisala naye ubaba gcina esenza izinto nje esondela kumina etshengisa uthando nje wagcina sesiholele ekutheni senze izinto zabantu abakhulile. Okay. Yes. Sikwenze lokho nobaba isikhathi nje eside. Ngoba ngila singizocela ukwazisa uma ukuthi sinobaba lokho sesikwenze sengize ngakhulelwa nanokuthi ubaba ufuna ungenza umfazi wesibili. Hayi wena. Yebo sis. Seninesikhathi singanani nobaba lena? Sesino 2 years esenza. So seninkoxela ukuthi so right wena kuba umakoti? Yes sengiright sengikwamukelile ukuthi ngibe umfazi wesibili. Useze wangithengela ngisho umuzi omunye wangakhela umuzi sengikhulelwe futhi ingane yakhe. Sekuyisikhathi ukuthi ngitshela uma. Okay asiqaleni phansi sithando sami. Ufuna ukuzotshela uma ukuthi wena usumna kwabo. Yebo sis. Usufuna ukuthi akwamukele njengonkosikazi. Yebo sis. So wena noma wakho wakuzala nizoshare umuntu wesilisa. Angijaji njalo ngiyabuza ngifuna ukuthi uyizwe nawe ukuthi iyazwakala noma it doesn't matter what is important into oyifilayo wena. Nobe ngazwakali sis kodwa sekwenzakalile manje. Sekufanele uma ngimtshele azi ukuthi ngizongena emshadweni naye. Ngicabanga uma uzothatha kanjalo udaba. Ngeke kube mnandi sis, ngeke kube mnandi kuzoba buhlungu njengomzali wami. Kodwa ke ubudlelwane bakho nobaba uma khona umama buba njani menzibani? Bezibani ukuthi uma sifuna bone. So ubaba melele noma awukazi ube nenkinga. Bengiba nayo inkinga sis kodwa ke kumele ngiunderstand. Okay. Sifonela umama nje.
Yeah. Siyamchazela. Yeah. Ubaba ukhulumile lo daba nayo ukuthi uplan ukwenzani noma nayo uzobona ngeHebere Bese sikhulumile naye. wathakana nkinga. Wathakana inkinga. Buko le Black Life awungisiza ungithwalise na ngathi ngiyasindelwa. Uma kuthiwa ngiyasindelwa ke manje. Angifisi izwakale kumuntu osuke evakashile njengomuntu ngathi manje ngiyamjaja. Kodwa senzeni kanje. Asimnikeze ithuba akhulume nomzali wakhe biological mother. Amchazela ukuthi yena useready ukuthi abomamncane bashare indoda. Asenzeni kanjalo. Hello? Yebo, sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila sithando. Ukhuluma nomlangeni Magasela ngifonelwa ngwa-Black Life TV ohlelweni olubizwa ngokuthi sikhipha izimfihlo. Kunosisi olayiduze kwami ofisa ukukhuluma nawe sithando, angazi noma nasesikhathi ithuba nje elincane umnikeza ngathi ukukhuluma nawe kancane. Yeah. Angikhulumishe naye lo muntu uthe uyangazi. Yebo sithando sami, cela nje umnikeze ithuba. Angikhulumishe naye umuzithini. Okay. Sawubona ma. Yebo sawubona. Unjani? Ngiyaphila ngami yami njani? Ngiyaphila ngiyathemba ukuthi uyangizwa indodakazi yakho le khulumayo. Ngiyabona. Ma ngithi ngize la ngizocela usizo lokuthi ngikwazise mayelana nami nobaba. Ubaba? Yebo ma. Ma Mina nobaba khona oqhubeka la okwenzakala phasi kwami naye. Oqhubeka ndlelani? Ngicela ungilalele ma. Ngicela ubeke phansi umoya, ngiyazi ukuthi le ndaba iyakwehla nje manje kodwa ngicela unginike ithuba. Ma isikhathi esiningi uyazi ukuthi buhlezi ungekho ekhaya, ngihlala nobaba, ungena ebusuku ungishiya nobaba. Kugcine sesenza mina nobaba izinto zabantu abakhulile. Wengani ima ke ngani? Lezi zinto zabantu uthini ngane? Ima mhlambe ngilele ngiyaphupha. Ngicela unginike ithuba ma ngichazele. Uthini ngani yami? Ngicela unginike ithuba ma. Uma kwenzakala lokho nobaba sekunesikhathi ngikhuluma nawe nje ngiyithwele ingane kababa. Hawu Jehova. Hayi bo. Ngizongishanyisa uyezwa? Ngiyaxolisa ma. Wenyala abantu abongitshela wona. Ngiyaxolisa. Wenyala abantu lawo. Ngicela ungixolele. Okunye-ke futhi ma, ubaba usecabanga ukungenza umfazi wesibili. Wengani? Umfazi? Yebo ma. Yamazi umfazi, yini umfazi? Ngizongena nawe nje sithembeni ngoba ngikhuluma nawe nje ma. Ubaba uyangithatha. Phezu wengane, uyezwa? Angifuni ukuphinde ngikubone emehlweni ami. Uyangizwa? Ngiyakuzwa ma. Angifuni ukuphinda ngikubone. Angisafiyena uma wakho uzoyibona, uyezwa? Wayilo mshado ofuyongena kuwona, uyongena ngisile. Cela wehlisa umoya ma, cela wehlisa umoya. Uyongena ngisile, akomshado ozongena kuwona. Ingane sonanisa. Ibo. Ngizokubamba ngidedele ngane ngini. Ngizokubamba ngidedele. Ma ngicela sikhulume kahle, ngicela wehlisa umoya, ngiyazi ukuthi ngonile kakhulu. Igama elithi ma awuyazi ukuthi lisho ukuthini wena. Awulazi ukuthi lisho ukuthini. Uyinto yokulashwa. Ngisho ungathiwa ufile namhlanje ngiyojabula ngophuma ngidiye ngititise. Ungaba ngiphila ngiphe ingane yami. Bazongizonda ngane ngizala. Ngiyaxolisa ma. Bazongizonda. Ngiyakwenyanya. Ngiyaxolisa.
kwami nawe kuphelile kusukela namhlanje ungaphinde ungibize ngoma wakho hamba uyofa sokuthi wengane Mina ngiyasaba. Uzizwa kanjani? Khalisa uma wakho. Kubuhlungu sisi ngimuzwa ekhala kanje. Kubuhlungu. Ngiyokwazi ukumiyeka ubaba. Angiboni sisi kodwa-ke mesekhala kanje. Sekukunye umzali wami phela lo. Uyithwele futhi. Angazi sisi. Kodwa sinobaba bese sisithathile isinqumo. Manje wena ungenayo i-boyfriend yakho nje before ubaba. Cha bengekho sisi ngoba ngisho nje ukuthi ngikhule sihlala sonke ngakhula ngeyintombi nje sihlala sonke nobaba ngikhule nje amehlami nje ubaba nje ekhona eduze kwami. Bagcina sekwenzakala. Usho isikade waqala uba disturbed ekhanda. Like hayi kanjalo yazi ngifuna ukuthini ngisholo ukuthi akukho normal for a child ukuthi ngathi umuntu odlala ifather figure umbuka as amehla akabheke kuyena like ubaba lo qede uvirgin. Yebo sisuyena. This is so disturbing, you understand? This is so disturbing regardless ukuthi this is not your biological father, but this man has been spending time with your mother, emzini owodwa, growing up, ekubuka uyingane yakho. All of a sudden you are so, like I feel like isinqumo usuthathile ukuthi wena you are a second wife of ubaba wakho kade umuntu kade umzali wakho. Ngiyamthanda sisi. Exactly my point. Ila kufika khona ngithini ngifila ngathi ukuba disturbed lokho. This case nje mina ngibona ngathi idinga abantu aba-professional. Ukhulile and angikwazi ukuthi ngicabanga ukuthi you still young ubaba wathathe advantage. I feel like uyayazi into yenza but why your mother out of all people? Sanda ngathi ngiyakujaja? Cha sisi Siyabonisana. Yes. Why your mother? For 2 years, bro. Buke lo Black Life njengoba ade ngishilo ukuthi ngiyasindelwa. Namhlanje ngathi kunzima kakhulu. Ngathi nithe nje mivuka imvana uMagasela somnikeza igaxa ama-floods angiyazi lento because I'm naturally inquisitive, like I always want to find out ukuthi yini ngihlezi ngidiagnose ngunomuntu othanda ukuthi into ngilalele ngathi ngathola ukuthi kwenzakalani ngale. And kule case kunzima uku-understand. Ngeke ngizizwe izinto abantu kuthiwa umuntu ethe yena sengithandana nobaba kodwa uthola ukuthi ubaba took advantage of umntwana. But in this case it's been 2 years, obviously ngisukhulile sithando sami. So kusho ukuthi yonke lento yenza isobho. Kunjalo sisi. Sifisela ukuhle othandweni lakho nobaba. But I pray also ukuthi sizama ukusiza lo yamani umuntu wesifazane. Sibone usuzokwazi nini ukuthi ahile kule buhlungu abubona seeing your child marrying your husband. Bashadile ubaba noma? Yebo sisi bashadile. Yikho uzoba unkosikazi wesibili. Yebo. Awuboni ukuthi kubalulekile nibone ucwepheshe noma? You're not sure? Awuyifuni into ezokudidisa? Ngoba sengisithathile isinqumo sisi. Sinobaba wengane sesisithathile nje isinqumo. Okay. Mbukelo Black Life TV.
ithi ngahamba idla udaka bafethu. I don't even know what does that mean, but ngicabanga ukuthi nje ngiyasindelwa. This is big. This is so stressful. This is so traumatizing. Sikufunde lokhu bafethu. If unomntwana wentombazane and again ubaba wakhe, let's try to protect our kids. Eba entweni ezemjolo yethu, yabo. More especially if umntwana wesifazane, because ingane manje ikhula ngenye indlela. Usathana usenzeni sekhona umkhuba afike nawo. Ukusathana usenze ukuthi singaliboni manje ihlazo. And lento yamsebenzeli. Ihlazo asasabi, ihlazo alisalona ihlazo. So sekuyinto nje fanele siphile nayo. And mina mengase ngisho otherwise uthi uMagasela urongi this platform you, but I'm not judging. From the bottom of my heart, I'm trying to find out ukuthi kwenzakalani ngempela. What really transpired? Hayi asibonani kwi-episode elandelayo bangani bami, abantu abathola ucepheshe. Thank you so much for trusting us Public Life TV. Ngiyacabanga ukuthi ufuna ukwenza uconfessa ukuthi mina ngithini, agoye igaya edoyele wena lo. Ngicabanga kwami, angiyazi feeling onayo, angiyazi ukuthi inqumo zakho uyithatha uphuma ke. But mina Mlangeni Magasela, I'm out. Thank you so much, my love. Samba. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho ziqale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy. The Black Life TV.